We, yeka ngisajima bafana bami. Hawu asekho isigqoko esiguga namaqula swaphupha changes. Hawu laza ngizokwengula. Hey, sanibona la. Ningidlisileni. Ngidlisile yini? Shoneni manje ngidlisile. Mangenza into ngicabanga nina nje. Duma nina la. Ngidlisile nina. Ngidlisile. Cabanga nina mina njalo buka nje manje kade kodwa ngicabanga nina futhi hayi khona. Kulungileke. Limnandi idliso leni. Cheka la. Uyazi ukuthi hayi asizoni izilwane thina. Asiphilisi futhi okuyilwane. Thina sabantu. Konke ngifuna ukuthi ngikucacisele yona mhlambe bese ngiyakubuza yona noma uzibuza wena. Yabona uma ngabe spiritually connected, usemandleni, usemoyeni, mhlambe kulelo suku noma kulelo sonto noma kuleyo nyanga. Kunezinto kumele ubone ngazo ukuthi ngixhumene namandla. Kunama signs akutshelayo amandla ukuthi yabo nje amandla uxhumene nami. Umuntu nomuntu kumele azazi ukuthi yini le yabona ngayo uma sesukile endleleni noma mesebuyile endleleni ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lo cabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Njengoba ngishilo ke ukuthi uma ngabe kuukuthi uconnected ngaleso sikhathi kunezinto emele zikutshele ukuthi uconnected ke manje. Njengamanje ungenza into eyenzeke. Kumele uzizwe futhi mangabe upowerless. Ukwazi ukuzwa lokho. Kuthi yabo njengamanje ngipowerful, ngiconnected. Njengamanje I know I'm weak. Mele ukwazi. Uyakhumbula ividiyo engikade ngiyenzile before le ethi nje leya video ithi umdali uyakhuluma wena kumele ufunde ukulalela. Angithi yabona ke mangikhuluma ukuthi umdali uyakhuluma ngesikhathi uconnected uyakwazi ukumuzwa mekhuluma. Ngesikhathi ungekho connected uyakwazi ukubona ukuthi awusamuzwa mekhuluma. Uyakwazi ukubona lokho ukuthi awusamuzwa mekhuluma. Mhlambe for an example ungaphambana nezinto. Phambane nezinto ekumele ngabe ziqondana nawe. Uphambane nalento abathi inhlanhla abantu mabeyibiza. Yabo? Ube sendaweni ewrong nangekhathi ewrong. Avela suke umuntu avela kusukele nje akwehle nje akudiliye nje. Bebaningi abantu bekhona. Mele ukwazi ukubona. Kwesinye isikhathi uyakwazi ukubona futhi mangabe uconnected namandla, ne higher self, ne higher power, ne creator, omnipotent, infinite living mind. Supreme consciousness, superpower, konke. Mawuxhumene. Uyakwazi ukubona ukuthi ayikhona ngiconnected ke nje manje. Uyawezwa amandla. Mhlambe nabantu futhi endleleni uyabona la ungena khona. Sothi abantu mhlambe bakubuka, abanye ngathi bakusaba, abanye ngathi bakubingelela, abanye bakuhlonipha. Kunezinto ezithile kumele ukuthi ukwazi ukubona ngazo ukuthi ya unconnected. Angazi noma you get what I mean. But lento ke yenzeka mangabe umuntu aware uqaphelayo izinto oyiqaphelayo. Uyazi ngisho usukwini uyakwazi ukubona ukuthi lolu suku ke hayi it's one of those days esengiyijwayele ukuthi lolu suku is one of those days la khona izinto zizohamba against me and mele ukwazi ukubona lokho ngoba uke wathi umhlambululi mele wazi ukuthi izikhathi zonke ziyafika zedlule. Ungadumali kakhulu uma useyikhathini zobunzima, ungajabuli kakhulu uma useyikhathini zobumnandi. Uzokwazi nokubona nokuthi lolu suku is one of those days kodwa you know ukuthi nalo vele is part of days luzodlula nalo.
ngoba ziyadlula zivele zonke. Kanti futhi likhona nolunye usuku obonayo ukuthi yabo nje la impilo ngithi ngisacabanga vele nginike lento engiyifunayo namhlanje nje angiceli ngiyaphiwa. Yabo lolo suku lolo kumele ukwazi ukubona, kodwa futhi ungajabuli kakhulu to the point ukuthi ubuye ukhohlwe ukuthi ziyafika zonke izidlula. It's funny how a person thinks that bad days will never pass and good days will never pass. Mangabe ukuthi nje usosukwini noma ensukwini la khona zinzima insuku zakho, kodwa you know mos ukuthi zike zaba aliqali kuba bukhuni insuku zakho noma lolu suku lakho aliqali kuba bukhuni. Kwenzekile na before futhi hayi kanye kaningi kuphinde kudlule futhi. Why pho manje ucabanga ukuthi manje akuzodlula ke? Uvela uthi impilo life sucks. Ukumbona umuntu life sucks, nothing works, blah blah blah, as in like ngeke kusaphinde kudlula. Nje umuntu osuke semjolweni ehethe umjolo, abafana bashiswe, this and that, angeke ngiphinde ngithembe umuntu, kwasha kwacisha ngiyamsaba umuntu wesilisa, ngiyamsaba umuntu wesifazane. Yabo kodwa usekhohliwe ukuthi nalokhu kuzodlula, phinde futhi ajabule. Sekhohliwe ukuthi kuyadlula na aphinde ajabule futhi. Mase sejabula uyakhohlwa ukuthi usazophinda khali forever. Yena ngophinde ngikhetha wena nakwelizayo, akekho ongangena phakathi. Usho wonke amagama la, usekhohliwe ukuthi mhlawumbe futhi uthola ukuthi with the very same person. Omunye ke mhlawumbe yena umuntu othanda nokubhala kwi-status, mhlawumbe into ayitshela yona yena yazi I doubt lo muntu ngabe umuntu right for mina lo. Yabo uba nama doubt yakhohlwa. So ke ngibuyele back kulento, ikhathi ziyafika zedlule, kumele ukwazi ukubona lokho kunakho kuyakhuluma ngokwakho lokho. Njengoba ngishilo ngathi mina owethu umsebenzi ukufunda ukulalela. Impilo neutral i-energy nje. Yabo mhlambe futhi ngalesikhathi usuzizwa ukuthi udisconnected and things are going against you, lesikhathi vele leso sokubuyisela endaweni yakho nasendleleni yakho. Yabo ngoba umuntu uma ngabe izinto zimhambela kahle uba ne-ego kakhulu, bese kuphoqa ukuthi impilo imhambilishe. Mangabe impilo isimhambilishe kakhulu umuntu, kwaye kuphoqa futhi ukuthi iphinde imnikeze okuthile okuzomjabulisa. Inkinga ke yena usuke sezipolarize kakhulu to the point ukuthi akabe sabona nenzuko ezinhle. Usuke by default usebalance ngala ekutheni life sucks. Lezi zinhle nje sekukuthi ziyavakasha nje, kodwa yena upolarize ngala. But ingoba umqondo wakho upolarize, but lezi zinto good and bad 50-50, kwenzeka 50-50 kuyena, ugood no bad. Akwenzeki kungabalance good people. Ikhathi ezimbi nezikhathi ezinhle kuwena zo 50-50. Phela into engakwenza wena ubone sengathi ikhathi ezimbi ezidominateile noma ikhathi ezinhle ezidominateile ukuthi by default wena usupolarize ke ngakuphi emqondweni wakho. Mase upolarize ke kakhulu ngaka positive side, life will always be positive to the point ukuthi even the bad things are inconsequential. Yabo it's like it's one of those things. Kodwa uthola ukuthi it's 50-50 good and bad in your life. Kodwa ukuze ukwazi ukuthi mhlawumbe ake ngithi nje kuba nezinto umuntu azenzayo ajwayele ukuzenza ekuyizona ezimxhumanisa nespirit nezivuselela umoya wakhe. Uma kumele uzenze lezo zinto, ngoba uma ungasazenzi lezo zinto, ngicabanga ukuthi ila khona osusa khona inkinga zokuthi ubone ukuthi now I'm disconnected, I have to go back. Okunye futhi okuyihomework yakho lokho inake into okuyiyona ukuthi uma uyenzile spiritual kube ukuthi no you feel power. Sho izinto eziwuthula, qaphela ukuthi uzizwa ikuphi obona ngakho uma uconnected, qaphela ukuthi ikuphi obona ngakho uma ungekho connected, qaphela futhi ukuthi yini wena oyenzayo ekusebenzelayo.